Umlisi okhuluma kule video uthi mangazi ukuthi kungani umkhonto wesizwe kanye noJacob Zuma bengazange bemushele uFloyd Shivambu uhappy birthday. Uthi nje ziningi izinto eziveza ukuthi uFloyd Shivambu kuphelile ngayo kumkhonto wesizwe. Bafowethu ngicela ukuthi sikhulume ngale ndaba yaka MK Party. Bafowethu niyayibona lento noma ningaala kuma social media ukuthi hey uFloyd hey uright as secretary general. Bafowethu makhona ukubekisisa kahle uzoyibona le ndaba. Bafowethu iMK Party ayizanga yawishela uFloyd Shivambu happy birthday. Ayizanga kwa account yayo. uJacob Zuma azanga awishele uFloyd Shivambu happy birthday. But last time uyenzile ku Julius Malema athatha ivideo to Julius Malema. And uJacob Zuma lento leyenzayo ukushela abantu ama birthday ushela abantu abarespectayo. Kusho ukuthi uJacob Zuma angamrespect uFloyd Shivambu. Then uDuduzile azanga awishele uFloyd Shivambu happy birthday. Noma ningayiala nathi abantu banilwisa kanjani njani. Bafethu mina ngukhongolose bafethu. Kodwa mina ngithi vulani amehlo. Head office ye MKP isenkandla. Kanjani? Why? Istokfela leyo nto bafethu. Istokfela leyo nto bafethu. Istokfela noma uyathanda awuthandi, like it or not, istokfela. MKP istokfela bafethu. So lokho ukukhuluma ukuthi as from now, what I heard from my reliable sources, as from now, anytime is tea time for Floyd Shivambu. Uyahamba. Oruzobuyela ekhaya. Ngisho ekhaya. Kukhongolose. Asazi. But yena ku MKP as a secretary general kuphelile ngaye. Noma oromthanda kanjani vele inkinga yalawa maphathi lawo or le MK ye fake ukuthi abavoteli leadership they choose ubani uZuma. Iyo office kuphi ikuzuma. uZuma controller nobani uZuma controller noDuduzile. Enenye into bafethu kumele libhekise kahle ukuthi uDuduzile noFloyd Shivambu abazwani bafethu sekushubile manje. Kushubile bafethu, kushubile. Yeah. So for manje bafethu kuphelile ngeMK. Le MK yenu ye fake hoza 2026. Mina ngithi iAfrican National Congress izokhombisa isibhoko. Basop.